Buyashiya utshwala bafowethu, ziyashiya intombi, ziyayeka inyanga. Ake ngimemeze noma ngabe sekukhona ivangeli legrace singayiqondi, kodwa izono ziyalahlwa. Buyashiya utshwala bafowethu, ziyashiya intombi, ziyayeka inyanga, akuyiwe enyangeni. Asithwalisi. Konke kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa yokumazi. Uthi nakalokhu ngikushaya izibi ngenxa yobukhulu bokumazi. Now when he said at the progression of his knowledge, usho ukuthi ukumazi akuhlali kusayizo wodwa. Njengoba sila nje asimazi ngendlela efanayo. Fanele ukumazi njalo uma uvuka ekuseni uthi yandisa ulwazi lwami. Njalo sekusemini uma uphuma emsebenzini uya kwilanji noma uya kwidina uthi baba khulisa ulwazi lwami, ngoba uma lukhula kukhona into eyenzekayo. Yazi ukuthi sonke singama-Afrika, yazi singama-Afrika la. Uma-Afrika uthi noma esemazi uJesu kodwa afuna ukulanda nezinye izinto, kube khona nentanjana azoyibopha la okhalweni, kube khona nencwebanyana. Uma singake sidlala umakhumulana nje la, khona izinto ezikumangaliso esingazibona zilenga. Ezinye ilenga nezinye. Inkinga ukumazi. Uthi nakalokho ubukhulu bokumazi ikhona engikufunayo. Abe sezothi ke la afika ngiqede khona bishop, la afika ngiqede athi ukuze ngimazi yena ngazi namali okuvuka kwakhe ngimfuze nangokufa kwakhe ukumazi. Let me close like this. Isikhathi esiphila kuso sidinga umuntu omaziyo, ngoba ziningi izinto sijikelwe naba kade sihamba nabo, sajikelwa nekade sihamba nabo. Nisekhona bazalwane, uyabona uma sekujika uzikhale, uyazi usathane kukhona ingcenye lezi stadium esizojika kanye naye, kodwa mawumazi uthi sikhali ishona eceleni ngoba usukhuluma enye into, kodwa mina ngiyamazi engikholwa uye. Isikhathi esibi uNkulunkulu noma uSathane akasabayekisa abantu ukushumayela. Kodwa ufuna bayeke ukushumayela uJesu olenge esiphambanweni, bashumayela ezinye izinto. Mase ngiqeda ukushumayela lapha phansi kwetende kukhona ukuthi nokuthi okungakusiza. Angeke selijike ivangeli, nolijika singasekho, nolijika singasekho bafowethu, nolijika singasekho, solijika singasekho. Hayi
ayikho into elekelela uJesu. uJesu yena ngemivimbo yakhe saphiliswa, wenziwa wabampofu ukuze thina sicebe.